Ngithanda ukuthi ngubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la ku Backspace. Sengiphinde ngabuya ke fune indaba ke ithinte ze disk yakhona la eMzansi. Before nje ngihlale kodabeni, cela ke mbukele ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. So namhlanje ngizokhuluma ngendaba ethinta umqeqeshi wamakhosi Kaizer Chiefs, yena ke lapha uNazreddin Nabi. Ngiphinde ke futhi ngikhulume ngezama transfer ezithinta yona ke iKaizer Chiefs. Kubonakala engathi ke kuzoba busy le transfer window esibheke kuyona ezovulwa ngawo ke lapha uJune eqenjini layo ke Kaizer Chiefs. Lokho ngisho ngani? Ngisho ngenxa yokuthi ke umqeqeshi wamakhosi yena kuNazreddin Nabi uphumelele kubala, washo ukuthi ke ufuna ukuthi ke iKaizer Chiefs imsayinele ke lapha abadlali abafunayo, abadlali ke abayiquality, and if bengabasayini labo badlali uzohamba kulona iqembu layo ke Kaizer Chiefs. So la ngizokhuluma ngabadlali okulindeleke ukuthi ke iKaizer Chiefs ibasayine makuvulwa ke iwindi, and abadlali ke bavezwayo ngamasource amaningi ahlukahlukile ukuthi ke umqeqeshi Nazreddin Nabi uyabafuna bakuyilist yakhe. Umdlalo oqala umdlali ke walapha eTanzania uFaisal Salam odlala lapha kwiAzam FC yakhona ke eTanzania. Lo mdlali ke impela ke kade ke linkwe nayo ke Kaizer Chiefs, and ke ama reports amaningi aveza ukuthi ke umdlali lo ofuna nguye ke lapha umqeqeshi uNazreddin Nabi. And omunye umdlalo ofuna nguye ke lapha uNazreddin Nabi umdlalo walapha eDRC Congo uFiston Mayele odlala lapha kwiPyramids yase-Egypt. Omunye ke futhi umdlali abamveza ukuthi kuyilist yakhe kuNazreddin Nabi umdlali wayo ke lapha ePolokwane City uOswin Apolis. Mase kuba ke uSihle Nduli wasoke lapha eStellenbosch. Mase kuba ke nguye ke futhi lapha uStefan Azizi umdlali ke weYoung Africans yalapha eTanzania. noBasadin wasoka eStellenbosch. Yibo ke laba ke mbukela abadlali okwavela ukuthi ke uNabi uyabafuna kuyona ke Kaizer Chiefs. Bangabanye ke babadlali okungenzeka besayinwe yiwona kamakhosi njengoba ke kuzovulwa iwindi. Angicabanga ukuthi ke ngabalula ukuthi ke iKaizer Chiefs ibasayineke bonke ke labadlali ngesikhathi esisodwa, kodwa kwamanje ngiyacabanga ukuthi kamakhosi ngeke ehlule ukuthi ke sayine labo ke umqeqeshi yena kuNabi akabadinga kakhulu. Labadlali badinga imali eningi and maningi namaqembu kababhekile afuna ke ukubasayina, kodwa ke impela ke ikhosi ngiyathemba ukuthi ke bazokhona ke noma ke kuthola abawu3 for yena ke uNabi. So zinjalo ke mbukeli izoke lezade ngiphathele zona, ngiyobuya ke futhi nama-updates athinta ke zona ke indaba ezenzeka lapha kumaqembu wePSL. Cela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Ake ngithi ke nje danke, ngiyazi bongela.